foreigner. Yeah, but he born in Germany and raised in South Africa. Hey! Itini le sense of humor yakho utheni? Nkosi, lapho ngikulela. Nkosi yami. Ubuye. Lokuzaba. I know now. Liyacabanga lengqondo decide. Yeah, it's put on top. Khumeni into lapha emuva. Yeah, livulela phezulu. Yeah. Namanje. Yeah. Asifilm as actors rehearse yenza lento bafethu ngicela nophuthi la. Yeah. Ngiyabonga. Thank you. Thank you bafethu. Namanje. Subscribe. Ngiyakule clip khona la ukhuluma nge325 IS khona la uthi Nkosi yami. Ubuye. Wafethu. First time ngibheke lehle ligijimayo. Ngithi nayi calling yami. Hey, ngifile yibo ngathi. Hey, that's the no man. Yabo ngithi kusho ukuthi vele umuntu vele yibhangayi. Noma ngabe ngayijindanga ekhaya kahle kahle. Umuntu bekayofeleje. So sizofika lapho. Why are you wearing orange? Wearing this orange. Angithi yinhle. Yes, it's my brand okwamanje. Yeah. AK Tra. Yeah. Mawufuna uzosithola leskipi kepisi sport. Yeah.